Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Faith Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate it. Yabo kahlelu mamkhulu manje angikwazi mina. Umamkhulu uhappy ngalo number 5, uhappy, une-joy, une-peace, ne-happiness konke zokuxubene. I-excitement engaka engaphezu kokwenza why kuzo number 5. Umamkhulu-ke guys manje nawabuka kwi-previous episodes of Uthando Nesithembu maye happy uba nalobu buhle ngathi ingane encane uvele nje abe isibutubutu esi-right. Muhle umamkhulu. Ngifuna ukugcizelela la ngithola i-comment bethi umamkhulu mubi. Gazini sabantu besifazane phela. Osisi bethu laba esikhuluma ngabo umamkhulu omama kwabanye. Ukuthi sikhuluma ngesithembu nothando nesithembu akusho ukuthi asibahloniphi. I-drama yabo abayenza lapha ku-TV show yinto eyenza ukuthi sibe ne-review kodwa asikwazi-ke ukusuka lapho mase sikhuluma ngokudelela lento yokuthi nje mubi ubani angihambisani nayo sithando sami. Body shaming angihambisani nalezo zinto lezo. Lento lena uthi mhlambe wena uzobuka umzimba womuntu uthini, ubuka ubuso uthini, ikhanda angikwazi ngize ngikwenze ukubuke nje bona wonke ama-video amade namafishane esengwenzile ngothando nesithembu akukho la ngikhuluma khona ngeshape yabo umzimba ubuhle mahla amakhosikazi abamsileko. Asize kwisigaxa esilinde umamkhulu. Umamkhulu ujabulela unumber 5 ushukela wakhe. Usufikile ushukela kamamkhulu umngani kaSneh. Bengadidekile ngithi umngani kaMpilo. uMpilo noSneh osisi bengifuna ukuveza nje ukuthi ingane lena ewumngani nezingane zakaMsileko. Mase uzwa kwi-video elandelayo ngithi umngani kaMpilo ungabisadideka-ke. Nale kwenye ivideo engithi ngikhuluma ngomunye unkosikazi ngabaphambanisa into esuke ibalekile into engixoxayo hayi ukuthi umuphi unkosikazi sixoxa ngaye ngaleso sikhathi. Sibuye-ke kwisigaxa sikamamkhulu. Umamkhulu mina sengifuna ukwazi ngoba phela uyakholwa umamkhulu. Umamkhulu umzalwane. Niyamazi ukuthi umamkhulu i-prayer warrior. Umamkhulu nifuna nginikhumbuze ngizonikhumbuza. Manje mase kutholakala ukuthi-ke umngani kaSneh lo uzozithatha kanjani lezi ndaba. Wegazi nakhumbula umamkhulu exabene noSneh ngoba uSneh wayedukile ehambe nabangani bakhe oThumi ischeme ngoDisemba. uSneh wahamba kanti umamkhulu what if uMakhwela nangumsola uSneh wahamba wangayinaki indaba yokuthi umamkhulu uyagula wayijwayela wabuye esethi lapho ucela umseleko amxolisele. Nansi intombazane mamkhulu. What if uMakhwela vele lo nabangani baSneh basehamba wena ushiye uma wakho manje sekuyo number 5 ngiyayidlalela guys akusiMakhwela. Ngiyaxolisa akusiMakhwela kodwa ngifuna ukwazi i-reaction kamamkhulu maye ethola ukuthi umngani kaSneh. Hawu mamkhulu igaxa hlezi simlindile kulowa season sasilindele ukuthi uzothini mayesethola ukuthi nanga umpumelelo esethi first wife wakhe ufuna ukuba wakacele. Manje umamkhulu usejabula into mina angisazi noma ilokhana njalo bakwenza ku season 7 osokwenza umamkhulu ekhohlwe nawo 20 years wakhe. Ngoba umamkhulu wase nje ngibeke phansi yonke into esihlangene nokuthi unyakaza wenzani. Ngibheke kwami nomuzi wami isiphaki mina ngiyamuva ngithola enye indawo ngiyafuna ukuhlala emakhaya kodwa hayi emzumbe sengiqondene nami nezingane zami. Hawu so ufika season 7 new mamkhulu new year new mamkhulu new 2025 nangu bacela. Hayibo mamkhulu sewuthini manje hey unumber 5 akeze ushukela wakhe. Hayibo nawo kushukela wakhe umngani kaSneh. Yazi sengijahile kule nganekwane abasixolana. Nebona kodwa ukuthi inganekwane yabo yinde. Yaze yayinde ke inganekwane yabo. Ngifuna nje mina ukubona ukuthi usezothini-ke makuthiwa umngani kaSneh. Hawu kanti izothiwani into? Iy'ngane zizofika zivashisa abangani bazo kuhamaphathi la ngoba phela bayathanda ukwenza amaphathi nani nani. Ziyafika lapha emaphathini iy'ngane ingane sibona ukuthi hawu ubaba wena lo thenga inyama eningi kanje ubaba wakho Sneh. I-friendship isiqine ngqi kanti i-friendship ayisaqinile ingane sibona ukuthi hawu
Mabenzela amaphathi oSnake bathola into engaka, okusho ukuthi mina mangikulela side lika-wife ngizothola okungaka. Ngoba ngitsheleni ukuthi yini lesi simo lesi esesibhekene naso lapho uthando nesithembu. UMakhwela uqale nini ukuvakasha eMzumbe naseSipaki ewumngani kaSnake. Bakhuluma iqiniso noma bazama ukuthi nje sibabuke ngaleyo ndlela. Mase sisho ukuthi lo mndeni lona oneqhezi kangaka kwawenze njani kulo mndeni ukuze-ke bethole imali ekuthando nesithembu. UMakhwela kodwa uSnake, yabo uSnake uyasebenza, uSnake uyasebenza ngentshelo. Uthando nesithembu kusho thina, hhayi kusho uSnake ngoba ku-wrong makusho uSnake. Makusho uSnake kuba ngathi une-pride ebhedayo. Makusho uSnake kuba ngathi uyaziphakamisa. Luyini uthando nesithembu ngaphandle kaSnake? Ngoba makuwuSnake sizazivezela ngisho amabhodwe asendlini ukuthi nawo amabhodwe akawashiye engcolile. MakuwuSnake siguduza imigwaqo esingayazi eseMzumbe efuna kuthiwe ulapha yakwa-boyfriend ngobani bafuna ukusikhombisa ubunjalo bakwaSnake. Mase sifika la sekuwuthando nesithembu amakhosikazi noma bomseleku ayisazwakali iy'ndaba zakhona sesizobanga ukuthi lo nkosikazi ungcono kunalo. Mayini ngempela ngaphandle kaSnake uthando nesithembu? Kade sasho sathi le show le ngaphandle kaSnake that thing. Sefikile kuSnake manje. uSnake sebemfundisa ukuqamba amanga. uSnake sethini, hawu loyana omunye usisi ngiyamazi akasasho ukuthi umngani wami nje lo. Sekuyasho kuthiwa ichomi yaSnake. uSnake wakwaduka namachomi we-guys. Waduka namachomi uSnake washo umamkhulu egula. Yazi nje ukuze kube nedrama ngifisa kube uyena uMakhwela leyo chomi ebhedayo eyahambisa uSnake wathi akayophuza eshuma wakhe egula. Sibone ukuthi umamkhulu uzothini. Uzothini umamkhulu? Yazi begazi sifisa ngathi bengasi-edela leyo phathi leyo ukuthi nangu umngane owabiza uSnake ngoDisemba. uSnake wathi akasabuyi yena. Kanti umamkhulu uyagula. Abobe seguli. Wathi umamkhulu ayi ngivele ngamnyeka ngoba phela abobe bengekho kodwa ngiphatheke kabi ukuthi ungishiye ngigula. Mamkhulu nansi intombazane le engalungile. uMakhwela, nina gazi nithini ngoMakhwela? Cha la lo mndeni lona. Ayizo ngubona umndeni onedrama nje, cha yonke imindeni inedrama wegazi. Yazi into engeke ngiyibone ukuthi uma ungakholwa imindeni ukuthi inedrama, nebolinda mase kuphela umngcwabo. Uzobona khona omalume abalaphaya, khona omalume abalena, khona u-anti abalaphaya, khona abashana. Kunedrama nje emndenini. Sengisho ukuthi kungakuthusi ukuthi sikhuluma ngeyakaMseleku masolo ukuthi ubuya uzothi kithi ezakini laba ezabo ze-TV show kuphela umehluko. Thank you so much for love and support. Ngiyasola ukuthi uMakhwela ilesa skin esahambisa uSnake washiya umamkhulu egula. Ngiyasola nje. Bye.